Sanibonani, thokozani, bantwana bothongo. Sesiside isikhathi sagcinana. Ngiyathemba ukuthi niyaphila nkalo zonke magumba manomhlaba. Cha, hayi, mawungaka-subscribe, cela usubscribe, uklike i-bell notification. Wenze konke nje lokho okwenziwayo. Angisheshe ngisho inamba yami 0749012457. Siyahlaziya amaphupho, siyahlaziya nje iy'nkulumo zethongo. Akukho okutheni, namhlanje-ke sizokhuluma ngabantu abangenwe amakhehla, abantu abangenwe ogogo, abantu besilisa abangenwe ogogo, nabantu besifazane abangenwe amakhehla. Sizothinta isihloko esijulile ukuthi kunjani uhambo lomuntu onethongo, lunjani uhambo lomuntu osebudlelwaneni nomuntu amkhethelwe yithongo. Sizothinta nje lezo y'hloko noma ngeke ngize ngithinte zonke, kodwa nje ngizothi halamuzi lapha nalapha. Ngiyazi ukuthi kunama-topics amaningi engagcina ngingawathintanga. Mayelana negobongo, ukugezwa njalo njalo. Ngizowathinta, bengifelwe ifoni, isibuyile-ke ifoni yami. Ngiyathemba ukuthi ayikeza ukufa futhi, ayikeza ukufa. Ngicabanga ukuthi ake siqale ngokuthi sikhulume ngabantu. Uthole ukuthi umuntu unobudlelwane mayihamba ebantwini mhlampe abahlulayo bemtshela ukuthi hhayi, lo muntu wakho wamkhethelwa yithongo. Sifuna ukubheka iy'mpawu ukuthi ubona ngani ukuthi lo muntu wamkhethelwa yithongo, nanokuthi kwenziwa njani if kuwukuthi umuntu uyahamba ebantwini abahlulayo kuthiwa wamkhethelwa yithongo. Uthole ukuthi nahlukana kudala, kodwa uma uhamba ebantwini kuthiwa hhayi, umshado wakho lapha kuloya muntu wasekuthini. Noma uthole ukuthi kuthiwa wamkhethelwa yithongo kodwa anixabani, nigila imihlola. Zikhona-ke iy'nkinga ey'kanjalo abantu bayabhekana nazo on daily basis. So ake siqale la, iy'mpawu nje ey'ncane zokuthi umuntu wamlethelwa yithongo ubona ngani. Okokuqala, uyamphupha nje, ulokhu umphupha nje. Uthole ukuthi kwesinye isikhathi umphupha nje awukamazi, uthi mhla uhlangana naye bese kufika nje emqondweni ukuthi yazi lo muntu ngiyamazi, kodwa uma ucabanga ukuthi umazelaphi akubuye emqondweni, kodwa kube khona nje ukuthi hhayi mani, lo muntu ukhona la engimazela khona. Ezinye-ke iy'mpawu lezo ey'khombisa ukuthi lowo muntu loyo umuntu wakho osuke umphiwe abakini. Bese kuba khona umuntu othi mina sengihambile kwabamanga, bathi nanguya umuntu wami, kodwa sihlukene naye, ngenze njani? Ilula, buyela kubo abaphansi, uyokhuluma nabo, bayasilalela, bayasizwa. Ubatshele ukuthi cha, nina abasekuthini nani ngiphi umuntu la, kodwa ngenxa yezimo ey'thile engazi noma izinto zabantu noma yini, ngibona sekunokuqhelelana phakathi kwami naye. Ngiyacela ukuthi engaze ehambe enza amacala nokungcola okuzobuya kuzongcolisa nina. Ngicela nimqoqe, nimbiyele, nimfihle, bese nimqoqa nimbuyise. Lizombuyisa ithongo ebuye eze kuwe. Bese kuba khona othi-ke mina hhayi, sihleli naye kodwa sixabana sigila imihlola. Kulula lokho, kudalwa ukuthi nina nisuke ningakhungananga, uyabo. Kumele ngoba phela before nihlangane kuqale kuhlangane amathongo kuqala, evumelane wona wodwa ukuthi hhayi, nina abasekuthini siyacela ingane yeni iyovusa umuzi wakithi, uyabo.
evuma amathongo lawo evumelana. So njengayo yonke imindeni kuyaba khona iy'ngxabano ney'phithiphithi emndenini. Nakhona ngale makuwukuthi kuney'vumelwano ey'thile ey'ngasahambi ngangale ndlela abasuke bevumelene ngayo. Obvious vele leyo ngxabano izovuka ngani? Nizoxabana nixabane. Kanti lento nini into okumele niyenze ukuthi nihlanganise amathongeni niwakhunge, niwaxhumanise, niwathandanise nawo ngale. Uyabo? Then yonke into yenu izohamba kahle. Ngicabanga ukuthi basically ileyo nto kumele siyikhave. Then-ke bese sizokhuluma kodwa le bengifisa ukuyenzela ividiyo yayo. Bese sizokhuluma kunomuntu ongiphazamisayo la. Kunomsindo ongiphazamisayo la emnyango. So ngizokucela ukubuye ngiqhubeke nale video ngelinye ilanga noma ngesinye isikhathi. Kodwa evidiyweni ethi ilandelayo sizokhuluma ngey'nselelo ey'bhekana nabantu abasuke uthole ukuthi owesilisa ungenwe izalukazi noma owesifazane ungenwe amakhehla. Iy'nselelo ey'suke ababhekana nazo ebudlelwaneni babo. Nina bethongo, nina besilo, ngiyathokoza ngehlela ngezansi. Bengifisa ukuqhubeka ngirekhoda kodwa lo msindo wenzela emnyango uyangiphazamisa.